Ndaba ezithi. Manje soyithini lento eyenzakalayo ngale. Uyazi ukuthi thina sisebenzi kanje. Asibahlukumeza abantu besimama. Kanti futhi lo muntu usehlala isikhathi eside la. Lento ingagcina isilethela ngamaphoyisa. Angidlulisela ucingo lami ngimfonele lo mfana. Ngicela ungibambele baba. Lalela lana ke mfana wami. Uma kuke kwaphela usuku lanamhlanje ungayifikelanga wena lamathupha. Undaba ezithi uzobe sekuthumelela umyalezo ukuthi uzosithola phi isidumo sentombi yakho sezwana. Manje uthini lo? Hayi miyeke lo mfana sithando sami. Mina ngizodila naye ngendlela yami ngoba ngiyabona ukuthi usengiphuza inyongo. Andle kuvele wena uzoyifela le nja yakho le. Angela ivale ibhari yakho. Yakhuluma wena. Awungazi ne? Bangibiza sticks. Akhipha umenshisi ngishise yonke le ndlu kungasali nestick. Adubula lo buso lapho. Uzodinga ama-stitch. Ngiyakulimaza. Khuluma akazisha. Yakhuluma wena. Vula. Sticks. Sticks. Ngisacela ushiye bandla. Ngani ngiyaxolisa. Ngiyazi kubukeka kukubi njengamanje. Kodwa noma vile bekungamela ambulala ubhuti kaNdaba ezitha. Ngaba sikho la. Thuli mina nawe sisuka kude. And ngiyafunga ngiyagumela ngiyakuthembisa kuko konke okwenzakalayo njengamanje angeke aza kuthinta uNdaba ezitha. Kodwa ngiyacela. Khona uzosinda nawe. Ngicela umkhiphe. Ngicela umkhiphe. Ngiyacela. Ngicela umkhiphe. Okay, ngiyacela ne. Ngicela ukuvula ukudubula lo ngeke ivele iphele lento le. Musukuxatshelwa ikhanda sticks man wena musukuxatshelwa ikhanda man. So ithola le bar without lo muntu waste isikhathi boss. Hayi, sticks. Angithi uyazi ukuthi thina abantu besifazana sibahlukumeza. Lo ntombazane ngobe la ikona okuzosondezela le ndoda yakhe. Angithi uyakukhumbula lokho. Yamara uchitha isikhathi boss uyangazi negazi ithi mina ngizolisula. Relax sticks. Awusho indaba le sasikogcina wenze njani? Eish. Yana into engimela ngabe ekhuluma ke leyo sticks. Sure boss. Man Bingley unikani basiphele lapha kule bhiya yikho enye into sizoyisela. Yabo mfethu unondringela lo way mfethu oshingile ingathi uzovusa. Man fama ngoze Siyabajita. Yini grand brother? Kunini nilifuna man for dini ugrand out yam. kubani ngoklo? Yabo mfethu njawangakhumbuli phakho Ndaba ezitha for dini. Anale bhiya brother ayabona buye lapha kule ndawo brother. Yenzeke ngibona. Theni nilapha. Awutyam. Ba ufuna uyazi kwenzeke ntoni amadoda anxanime man.
Sinxanima amandoda amanina oqala and ibuno dala noba yibhiya e1 2 3 4 5 singathetha. Yabo. Fethu ukuze siyibone le ndlela mfethu ufune sihambe ngayo kufuneka sibethe njengebhiya. Oh hayi. Sawubona sonke. Hayi masibone. Ngiyale nwane ithi sibona kandaba ezethu. Isibone kodwa kuthini? Ndiyazi mfethu. But Life was basibonile ba? yaqonda mfethu. Khawuye ke mfethu man ke seke noni nize nibe lapha machita. Khazule man, khazule. Ngifuna ubona kaloku Kasi uzabonisa, Okay, asaluwara machita. Ndiphethe. Yey! Fondini, andithi last week kufe umuntu pha. Kufe umuntu pha last week. Xelela. Kuthe kufe umuntu njalo. Ithe kanti lo mninawa kandaba ezitha. Fethu ixishile ngawo same time. Bayixishile same time kwafika mfethu undaba ezitha siqhu. Wafika la mjita mfethu wangena waphuma. Angene phuma akuchusa wathini wathi zapha. Anchusa wathini bambuza. Khawuthi ngene awuthi Uphume. Andithi yaxelela uBhengle. Ungene waphinda waphuma. Yeah, lo makangene. Uthe engena ephinde ephuma. Yambiza. Lwaka lokho. Wazi undaba ezitha. Yenza ntoni? Uzawuyazi laphi wena loyi? Wamthini mntanami? Andifuna uyazi mfethu. Wamthini mfethu? Hayi, wathini mama? Uyamazi ubalo. Hey, kaloku. Iba mfethu. Bingle file. Bingle. Bendiphila hayi mfethu. Waba 1 2 1 2 3. Ayala lapha phansi. Indaba ezitha ucima nobani? Indaba ezitha ucima nobani? Ucima nobani indaba ezitha? Bafethu khamba kanjani? Bafo sicela ukukhuluma ngancane please. Shafuna pause ubala. Ikusawu check ukuthi ubani. Shafuna. Shap. Ushangani. Siyacela ushafu. Shafuna pause. Ngamazi umtshita lo. Ikusawu balo masawa lo. Ikusawu wangizwa ngithi khuluma. Wangizwa. Ikusawu. Pause. Isolo masawa umbeke lapha ngona. Ubekwa yini la ipoison la manje? Yazi nokusokwesha yempimbi. Ubekwa yini la ipoison la? Brother. Ngela maqosa. Usakhuluma ubekwa yini la ipoison la manje? Ngela maqosa u2 athe angeza la ungangisiza ngidinga usizo. Hlangana lapha namaXhosa mina. Khuluma. Okay brother, sicela ukuchazela isitori sonke ukuthi kwenzakaleni. Okay brother, so kusho ukuthi kusowadubula umjida ngephutha, ngizozama ukusiza umjida wami ebha. And then mase sedubulekile lo mjida. Sekufika amajida akhe aseyabuya sezofuna mina. Manje mefika kumina afika ngekho athatha intombi yami. And manje ngidinga intombi yami njengoba intombi ayikho bathatha ibamba naye ngicela ukusisa. Ngithembe kanjani mina? Njengamanje brother, ikhanda lami liphithene anginalutho ngeke ngikwazi ukuthembisa ngalutho but ngidinga umuntu amebuyile. Sawa. Pause. Omnikeze nawo umshini la. Pause ayitsemba nje yathi. Ngimsembe lo umtshita lo. Kanti ungakhathazeki. Awasibi iqathe ngangibinda. Lalela ke mkhulu. Wenza isiqiniseko sokuthi awumcross mfana wami. Ngoba uzophambana nemvula. Siyezwana ngithi. Uzophambana nemvula. Soke mhlelo. Lalela ke. Wenza isiqiniseko sokuthi uma wawukhipha lo mshini usebenzisa. Ngoba bangenjalo mfana wami ziyokhala enyameni.
Okay. Angazi mfethu Shems ukuthi ngaqala kanjani dog yazi. Yabo njengamanje mfethu awusekho dog. Sengiselingedwa mfethu. And labantu bese bengithathele i-cherry yami dog. Mfethu ukuthi ngangiyaphi mfethu nawe mfethu. Ngale date uzongilanda mfethu ngiphile cherry dog. Yabo njengamanje mfethu angazi ukuthi ngizoyenzani le shande mfethu uyazi mfethu anginamama mfethu anginababa dog. Bekuwena le cherry yami mfethu uthule. And njengamanje mfethu usebenzisile dog. But what the fits as it's fine. Kusala futhi ngiyoyilanda cherry yami futhi yazi. Ngiyilanda cherry. Fine. Ye wena ubani wena hey yazolimala lapha wami ungalongi ngilandela kanje ubani wena Kuzenjani bafo awusangiboni ngisakubona ubani wena hey futhi uhamba nobani la bafo ngihamba ngedwa kuzenjani asangiboni nini ngisakubona ubani wena wakhumbula ukuthi iziphuma sekhaya lexesha ngishase bonke wena wangisiza khamba kanjani ngani correct manje nakho umuntu akasafasi necathulo usesithuphethe impela Yabo usilima yini? Kwenzenjani manje? Awubona ukuthi uzoshayisa imoto emgaqweni. Imoto leyani? Awubona ukuthi usibusa amanyala la. Imoto bafo angibonanga. Kwenzenjani? Isemgaqweni abobheka la uyakhona wena. Sorry ngempela. Sorry ngempela. Angibonanga imoto mina. Yes sir. Hlobo sidalwa. Hey qhubeka uhambe uye la uyakhona. Sorry bafo. Eish. Oh ya. Somuntu ufunani pho la? Hayi bafo ngisebenza khona la driver abantu. Wena ufunani la? Hayi no ngizobheka i-chat yami ngiyaphuthuma nginazo isikhathi mfana wami. Ungaphendula ulandela kanje uzolimala mfana wami yazi uzogaxela boy. Shosho umnandi. Ya ngikrendi boy shosho. Yizo. Sho. It was why you're sleeping here, man. Put Paganese, put Capri, when you're paying you big money, man. Don't keep no, just put the counters, man. No, Leon, sorry. Ya. Uthi wawazi mfana wami ukuthi liyoze lifike lolu suku. Usuku la ngiyokwazi khona ukuthi ngiyiphindiselele mina ubafa thola ubulungiswa naye la leli khona. Ngizwe. Yazi language ozoyi-understand mfana. Kuyadliwa lokini lapha. Kuyadliwa lokini.
Ngabona kona ntombazana, ngifuna ubone ngibulala le ndoda yakho. Ngifuna ukubukisa lento abathi ifilimu. Mfana wami sha amagama akho okugcina bakulindile abakini ngale. Ma, ubukade ukuphi ngesikhathi kwenzeka lesigameko lesi? Hayi, mntanami angazi lutho. Uyabona mina bengilele. Ngezwe nje ukuthi qhu isibhamu. Yilokho nje ngikuzwile. Hayi, intombi endala enganyokela ushukela. Awuyena umsolwa lana nje ufuna ulwazi oluncane. Ungabe yazi ukuthi ubani abanyazi baleli yakhombe? Mabe ngicela ukuthi ungananazi, ungitshela ukuthi uyazi noma wazi kunabantu lapha abafile. Ingane nje ezimbili ezihlala lapha yana nje ezithandekayo umntanami emphakathini. Amagama mhlawumbe unawo ma. Uyabona umfana lo oyisiguqa unehwanqa nentshebe kuthiwa umaviri. Bese kuthi intombazanyana incanyana enhle bandla ekuthiwa uthuli. Intombi endala iyazi ukuthi uma ukuthi uqambela amanga ngalomthetho nawe usukuyithu esicala ngalokho. Hayi-ke ngike ngizwe besho mntanami mina sengimdala ukuthi ngingaqamba amanga. Yabo lokho engikutshela kona iqiniso nje linjengoba linjalo. Yebo ngani yami. Akulungile ngiyabonga mama. Bengifisa nje ukuthi mawuthi mhlambe khona ulwazi oluthile olutholayo. Ufike lapha epolice station uzositshela. Hayi noma kanjani uyabona makukhona engikuzwile la endaweni. Noma kanje ngizofika nje ngicele wena ngoba wena engikubonile ngikutshele konke abazobe bekushilo. Hayi kulungile mama ngiyabonga. Ngiyabonga nami ngani yami.